Hi there, sanibonani, molweni. Welcome to Fix channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthanda nesithembu updates. Siyabona abantwana bahle mawande umpilo owami bakababa umsile kamantombazane futhi siyabona ngase sekuye uthando nesithembu. Mahle amantombazane, asinankinga. Kodwa ngase khona kungafanele usihambisele i-message lapha yana eMzumbe noma phela kwi-business page ke sibona kwi-page futhi la uthando nesithembu sibona siyamthanda thina uSineyi. Yabo lapha ayikho abangayenza ngalokho. Manje besicela ukuthi ke einganeni at least enganeni ayibalance ithombe. Asithi kade sibona ukuthi hawu nangu impumelelo uSibindi isihlahla sothando nangu Lwandle nangu abo nangu Mpilo nabo girl naba yabe supporter iRugby noSineyi abe khona. Hayi ngeke siyamthanda kuSineyi noSineyi siyathanda ukubona izithombe zakhe. Ngeke futhi ukuthi emndenini noma ubaba kanazi izithombe zikaSineyi noma ke futhi sebefuna ukuthi siqamba amanga sithi hayibo sekuphinde futhi kwaba khona into engahambanga kahle. Hayi sicela ukubona uSineyi. Kuma ngabe nakhona sesikhuluma kwasekuthiwa ayi phela uma ngabe akatholakali kalula ibhizinisi kwasho kwacima nalapha ya kwigumbi lamakhosikazi akatholakali uzoshutha ngoba uyasebenza. Sathi iyazwakala ke ngoba kunobufakazi. Manje uSineyi indaba singamboni uphi uSineyi? Hawu bakwethu cha phela mabesi update ngey'ngane noSineyi sifuna ukumbona. Hawu hayi cha ukuthi uSineyi ngiyamthanda wangempela-ke yena kulo wamndeni waseMzumbe. Ngiyayithanda nje le ntombazane yakhona. Manje-ke bavele bengasamphosti-ke uSineyi size sibone iy'thombe eziwu-10 kodwa uSineyi asimboni. Yibo phela basifake ey'ndabeni zabo ngesikhathi bey'beka lapha kumabonakude. Mase bebhalansisa-ke nangapha kwi-page noSineyi akabe khona. Hawu phela umamkhulu akanaye akawunakile social media. Ukuba umamkhulu-ke ukhona ku-social media siyazi ukuthi ubezolenza lelo qiniso amphoste kuSineyi kaningi. Hayi cha ngeke. Yabo nje laba bathi uphi uSineyi nami ngiyasho kanye nabo ukuthi uphi. Ngoba phela isihlahla sothando uSibindi uLwandle insizwe ethobekile siyambona uLwandle uthobekile. Hawu abo kama ulizwi lama uMpilo eyangidodakazi yami. Hawu uSineyi uphi? Hawu nakho sizotoyiza sizotoyiza. Ngicela ukuthi futhi le video ungayithathi serious. Onke futhi ama-video ungawathathi serious. Uvele nje ube nakho ukuthi ayi khona le ntombazane engiyilalelayo ku-YouTube kodwa ibuye ibe nomhlangano wani. Kodwa uphi uSineyi? Uphi uSineyi? uSineyi phosha phela uphi? Hawu sizoze kube yimi engifuna uSineyi ngoba ngifuna ukunikhumbuza ukuthi kunoSineyi kaMseleku. Hayi ngiyabonga support, ngiyabonga ngiqedi bye.